ungitshela ukuthi yena usejola noSanele. Ubani uSanele? uSanele omunye umfana nje. Ukwenzakalani ngalo mfana? Wangishela mina. Manje uAyo uthi yena babamba nekhoneni bafuna umfundisi bacela amaring bathi bazoshada. Ngathi mina kanje kuAyo ha ngiyaqala ukuzwa leyo ndaba. Wathi uAyo kanjena. Wathi ngafike ngathi uAyo ngizombuza uSanele. Wathi uAyo ungambuzi ngoba uzongixabanisa naye. Ngathi mina Ayo yini ngafuna umuthi shuthi unamanga. uAyo kwaqala kwaba uAyo amahlequluse noThando bangihlukanisa noSanele. Ngathi mina kanjena bangihlukanisa nesoka lami. Bangihlukanisa nesoka lami. Kanjena Abazali bayawuhlupha umphefumulo wabantwana. Manje ngokucela ice cream. Letinyana. Wamemeza ugyal. Wamemeza. Hayi maka one ice cream ebusuku so ushukela. Maka yena isavana anahloko. Ngahelele ekseni, ayihalele intambama, akuhalele ebusuku. Akuna ukuthi ngizothi ha mama isavana ebusuku sona wena angendawo maka ucela ice cream nje sekuyi big deal cela nimeni kancane. Kismuzi waxoshwa yini emdletsheni? Amanje mhlaba njalo ngangimele into yami. Hawu uba inkosi yomaskandi. Komela umthandeni umfowadu yazi. Hawu awungiculela ingoma yodwa phela kaMfowadu yazi. Angutshisi iyakumanisha mntanami ngowami. Kumhlophe kubomvu nina nenze njani? Vala umcimbi. Qala ke ukuthengeni. Uthini? Hayi uqala ngibale yonto leyo. Ayiphuziwe lento la ekhaya. Asinamanazaretha thina angeni utshwala la ekhaya. Angeni utshwala la ekhaya. Wena ukoko mlempuzi izulu labayongidakela. Yini lesotshwaleni kanti? Hlangana phona ngazongibhaphela la. Ungalingi ngijwala masini.